Imini yesabatha ibenhle babangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 110 inkosi kusiphama bemali. Izulu linama domisa wena ake izulu
Yeah.
Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi nguJehova yedwa inkosi yezulu nomhlaba. nguJehova yedwa inkosi yezulu nomhlaba. Ngiye ngahlangana nenkulumo yomunye umfundisi wasemaromeni uFather Wilderness. Isihloko senkulumo yakhe besithi, what color was Jesus Christ? Uma iqala lenkulumo lomfundisi uthi, and I quote, I was asked this question today by a certain black guy, and I am so glad that I know the right answer. In my younger years, I would have said something completely different and completely wrong. And I told him Jesus was black. And his face lit up and he said, and I quote, I never imagined in my wildest dream that a white priest would admit that Jesus was black. And here is the thing. Jesus was obviously dark-skinned, and that is unquestionable, but was also ontologically black. He was born into an oppressive empire, and his life was threatened from day one. He knew what it was to be hunted and to have illusion of freedom. As James Cone said, the cross of Christ was the lynching tree in America. Jesus was lynched by Rome, just like all black people in America. I'm not sure why Jesus, being black, is so threatening to some white Christians, but it is. So if threatening to you, maybe this lens is an opportunity to go inward and find out why your Jesus needs to be white, because Jesus was absolutely black, and that truth matters. Because if we are going to have relationship with him, we need to recognize him first. Unquote. Okuseqinisweni akubo abefundisi abamhlophe kuphela abakuphikayo ukuthi uJesu kwakungumuntu omnyama. Kodwa nabanye abafundisi bamaKristu abamhlophe abamnyama nabalandeli babo bayaphika ukuthi uJesu kwakungumuntu omnyama. Lo mfundisi wasemaromeni uveza enye into efihlwayo ukuthi uJesu okuseqinisweni okwakunguyahusha wabethelwa ngamaRoma ngokwenza kwepolitiki, hayi ngamaJuda. Kodwa leyo ke inkulumo yangolunye usuku. Ngijwayele ukulalela nokufunda ngabantu abaningi philosophizing about God, nobukhona nobungekho bezulu. Omunye ngimuzwe ethi uNkulunkulu is not a spiritual person,
kodwa uNkulunkulu ngumuntu onomzimba njengathi. Abanye bahlukanisa uNkulunkulu oseTestamenteni elidala noseTestamenteni elisha. Abanye bathi uJesu nguNkulunkulu, kanti abanye bathi uShembe nguNkulunkulu. Kule ntshumayelo angizukukhuluma ngengikholwayo, kodwa ngikwaziyo futhi ngichaze ukuthi ngibe nolwazi kanjani lwalokho engithi ngiyakwazi. Ngazalwa ngakhuliswa ngamaNazaretha. Ngikholelwa ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ngikholelwa futhi ukuthi uShembe ungumprofeti kaNkulunkulu onguJehova. Ngoba ngakhula sifundiswa kanjalo. Kodwa mhlawumbe ngingumuntu ongafani nabanye abantu abakhona emhlabeni kwesikhathi samanje. Mhlawumbe babekhona esikhathini sakwa-Israyeli. Ngizokuchaza ukuthi ngikusho ngani lokho. Kwathi sengifunde kakhulu ngobuNazaretha njengenkolo noShembe njengomprofeti. Ngo-2006 sabona sesivakashelwa inkosazana esingayazi. Kodwa kwathi kuyophela isonto sasesibona ukuthi akusiyo umuntu lo ehleli naye, kodwa hleli ne-spiritual person esambiza ngokuthi ingelosi. Le nkosazana isekhona namanje kulo nyaka ka-2026. Oqala sabona ukuthi is a spiritual person ngoba sasiya simbone esenathi singazi ukuthi uvelephi noma esehamba avele eNyamalala. Okwesibili sabona ukuthi ingilosi ngoba kusukela afika usifundisa ngoJehova nombuso wezulu njengoba ufundiswa nguMose nabo bonke abaprofeti bakwa-Israyeli kuze kufike kuyahusha. Kafuphi usifundisa ngeBhayibheli. Ubuye avuselele zonke izimfundiso zomprofeti izaShembe kanye nabanye abaholi bamaNazaretha abamlandelayo. Waqala ukushumayela kimi mhla ka-4 kuJanuwari 2010. Uthi lo muntu wasezulwini ngithunywa kuwe uShembe ubaba ilanga. Uthi phuma ebandleni lasebuhleni bese umakhela ibandla kulo ozofundisa indlela eyiyo yokukhonza uJehova njengoba kwakwenza umprofeti. Ekuqhubekeni kwakho leli vangeli zonke izintshumayelo zakho uyozisusela eBhayibhelini nasezihlabelelweni zamaNazaretha. Ngoba ayikho imfundiso yomprofeti oyoyithola iphambana nezimfundiso zeBhayibheli. Uyobuye ulandele izintshumayelo zomprofeti ezingabhaliwe esihlabelelweni. Amen. Lapha nginikeza isizathu sokuthi kungani ngaso sonke isikhathi ivangeli lethu kungelokudumisa uJehova. Enye into eyenza ukuthi sibone ukuthi sihleli nomuntu wasezulwini, le nkosazana ibonwa yimi nomanquma lokuphela. Ngisho ungafika sihleli nayo, kodwa omunye umuntu angeke ayibone. Ihlala ishumayela icaphuna eBhayibhelini nasezihlabeleni zamaNazaretha. Kodwa ayikho incwadi eyiphatha ngesandla. Izandla zayo okokuqala ungathi zinamehlo.
Kodwa uma isifunda incwadi lamehlo aphenduka iscreen njengescreen se-TV noma se-cellphone. Yonke imibhalo ivela kulesi screen. Kuzo zonke izintshumayelo zale ngilosi icaphuna izincwadi cishe kulo lonke iBhayibheli, ikakhulu iTestament elidala. Icaphuna zonke izincwadi zabaprofeti futhi izazi ngekhaya. Akugcini lapho, ingilosi iyakwazi ngokubuka lesi screen esesandleni ukubonisa ezulwini, ikubonise izinto ezenzeka emandulo, ibuye ikubonise izinto ezenziwa nezikhulunywa ngabantu ngawe, kungakhathaleki ukuthi bakuphi. Siyazazi zonke izinto ezikhulunywa ngamaNazaretha emathempelini namabele, siyazazi ngokungilosi. Buningi ubunzima ongahlangana nabo ekufeni uma ucabanga ukuthi izulu alikho. Ingilosi yake yasixoxela ngesigodi sosizi esehlela abantu abaningi. Yathi sikucele kuNkulunkulu ukuthi leso simo singasehleli ekufeni. Ithi-ke ingilosi ekufeni uyabhekana nomahluleli bese uboniswa izono owazenza usesemhlabeni. Uma ukhala uthi ufuna ukubuyela emhlabeni uyolungisa owakona uvunyelwe, kodwa uyothi uphaphama esidunjini sakho uthole ukuthi sesangcwatshwa. Umphefumulo wakho uhlale ethuneni lesidumbu, isidumbu sakho sibole size sidliwe zimpethu. Ukukhala kwakho ungasezwakali kwabasemhlabeni nasezulwini ngoba usuwahluleka. Noma ubungumfundisi wezinkonzo noma wayiphi inkonzo, kodwa uma ubufundisa abantu into engekho, lesi simo siyokwehlela ekufeni kwakho. Izulu lakho kube lithuna, lokho kukhala nokugedla amazinyo okwehlela abantwana babantu esigodini sosizi. Yikho-ke namhla ngifisa ukugxila kulesi sono esenziwa ngabantu abayebethi bangabaphathi bezulu lenkosi, kanti badukisa umhlaba, abaphokophela ukusicebisa egameni likaNkulunkulu. Kukho konke abakwenzayo bayaye bacashe ngezwi lenkosi, bethi bangabafundisi, bangabaprofeti, kanti ziyigebengu. Ithi-ke ingilosi, ungalokothi ugebenge abantu usebenzisa izwi lenkosi, ngoba kuza isikhathi lapho ozokhala uze ugedle amazinyo. Ingilosi yabuye yasiyala kakhulu ngobungqingili. Yathi ivangeli lokuvimbela ubungqingili silishumayele kakhulu, ngoba uSathane usebenzisa uhulumeni kwandisa lobubi. Ingilosi ithi ukuba ngungqingili akusiyo imvelo, kodwa ngumoya omubi olwa noNkulunkulu. Kwelizayo ungqingili akaliboni izulu, kungakhathalekile ukuthi ubelikholwa elikhuthalele kangakanani umsebenzi kaNkulunkulu, ngoba nabo ongqingili
kodwa ongqingile abasondele ezulwini ngoba nabo banezulu labo. Ithi-ke ingilosi izulu longqingili liyindawo eludaka lwamakaka noma lwamangcolo ongqingile abaphila kuyo bazibhixe ngawo amanye bawazi. Kwelizayo impilo yobungqingili iyefana nje nesihoko. Uphila ngokuxova ubuye udle amangcolo akho. Yathi-ke ingilosi sihlale sikulwela ukuthi abantwana bethu bengazifaki kule nto esinengiso kanje ezulwini. Lapha angikhulumi ngezono zokuthakatha zokudlwengula noma ama-ritualists, kodwa ngikhuluma ngezono sonke esingasithola sisibuzo. Ziningi izinto ezinkulu esizifundile ngokuhlala nengilosi. Lengilosi kaJehova kodwa umhlaba ongazazi. Mhlawumbe umprofeti onolwazi esinalo ngale ndaba yasezulwini ngumprofetikazi wase-America uSister Celestia. Ukuba amaKristu ayazi ngaba ayamlalela lo mprofetikazi ngoba ngokwazi kwami nguyena yedwa oxhumana noNkulunkulu ngqo noqondisa ubuKristu. Kodwa amaKristu akanendaba naye. Bacabanga ukuthi kukhona omunye umprofeti ozoqhamuka namanye amaqiniso abazowathola ngoKristu edlula awale inkosazana yase-Amerika. Namhla-ke ngifisa ukucacisa ngalo nkulunkulu owalethwa kithi ngumprofeti Isaiah Shembe. Namuhla engifundiswa ile ngilosi esihamba nayo. Lo nguNkulunkulu wasemandulo, nguNkulunkulu ka-Adam, ka-Enoki, kaNoah, uNkulunkulu ka-Abraham, kaJakobe, owagcina sengu-Israyeli, nguNkulunkulu ngoMose owaletha kithi isisekelo senkolo kaJehova, okwathi emva kwakhe yafundiswa yibo bonke abaprofeti kwaze kwafika kuYahusha. Le nkolo kulesi sikhathi samanje ethulwa kithi ngumprofeti Isaiah Shembe isibuye yavuselelwa ingilosi inkosazana Hlalelile. Ilo nkulunkulu-ke esikhuluma ngayo. Uma ungamemukeli lo nkulunkulu vele ukhohlwe ukulalela le nkonzo. Nezulu esikhuluma ngalo ileli izulu loNkulunkulu umprofeti Isaiah Shembe uthula kuba kuyo ombizwa ngokuthi ngumenzi wezulu nomhlaba. Ngiyafisa ukuba ngicacise umehluko phakathi kwaNkulunkulu uJehova nabanye uNkulunkulu. Izulu likaJehova linombuso onesisekelo sokukholwa esibhalwe phansi emqulwini obizwa ngokuthi iTorah. Inkolo yethu inoNkulunkulu oyedwa. Uma kuye usunomunye uNkulunkulu usuke usumhlubukile uNkulunkulu wethu. Ngoba inkulunkulu yethu, inkolo yethu imonotheism, is a monotheistic faith. Angaze ngizwe ukuthi abanye uNkulunkulu banaso isisekelo senqubo yokukholwa kubo. uNkulunkulu wethu uyacacisa ukuthi isiphi isenzo esingemukelekile nesemukelekile ezulwini. Ngakho-ke uqala uselapha emhlabeni ukwazi ukuthi uhamba ngokwezimiso zikaJehova
noma cha. Ezwini kaJehova sifundiswe ukuthi uma singahambi ngokwezimiso zikaJehova senza isono, ngalokho sothola ukujeziswa. Kanti uma sihamba ngokwezimiso zakhe sithola isibusiso, samukeleke ezulwini. Ukukhonza uJehova kwehlukene kabili noma mhlawumbe kathathu. Kukhona abantu ababizwa ngokuthi bangcwele, abaphelele ekukholweni. Ukuba ngcwele uyasikhethela. uDeuteronomy 23 verse 21 to 23 kuthi, uma wenza isifungo kuJehova uNkulunkulu wakho, ungalibali ukusifeza, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho ulindele ukuba usifeze impela. Ukungasifezi kuyakuba isono kuwe. Kepha uma ungenzi isifungo akunasono. Amazwi omlomo wakho uyakwagcina, uqikelele ukuwenza njengalokhu wathembisile kuJehova uNkulunkulu wakho, isethembiso osenze ukhululekile futhi ungaphuqiwe, wasiphimisela ngomlomo wakho. Amen. Abanye abantu bayaye bathi kungcono kanti ngoba uyasikhethela ukukholwa. Kodwa akulula njengoba ucabanga, ngoba izulu lihle kakhulu. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ekufeni ungangeni ezulwini. So uma lapha emhlabeni ngathi hayi kanti mangabe uyikhethela ngeke ngikhona, kodwa uma usufile uzofuna ukuya ezulwini. Indlosi yake yasibonisa izulu lomndeni leli abantu abalilangazelela. Okuseqinisweni kuleli izulu abantu bahlala emgedeni, bayalapha, abanye bayagodola, kuhlale kunosisi. Yikho-ke abantu abangangenanga embusweni wezulu bayaye babuye bazofuna ukolidliwa labasemhlabeni. Akakho umuntu oyezulwini ongabuye efisa ukuba eze emhlabeni ezocela into yomuntu wasemhlabeni. Abantu abenza lokho abantu abasezulwini lomndeni namanye amazulu, not izulu laNkulunkulu. Ngoba akukho kuhle ongakufica noma kuphi okufana nokwasezulwini. Nobamkhulu wasitshela lokho, nendlovu sisitshela lokho. Kodwa akakho umuntu osezulwini ongake abuye afise okwasemhlabeni, ngoba abukho ubuhle basemhlabeni ongakuqhathanisa nezulu. Njengoba sivezile bonke abanye onkulunkulu abanalo leli zulu likaJehova. Akukho lapha abonile abalahlwa khona uma bengaboshwanga beselapha emhlabeni. Kodwa zonke izono zijeziswa kuJehova. Angazi noma abantu bake bekunake lokho, ukuthi asikaze sizwe ukuthi uma ususezulwini lomndeni ujeziswa kanjani uma ubuyisigebengu lapha, uma ubumbulayo. Abasitsheli nokuthi uma ubuwenza kahle uthola nezulwini, abasitsheli. Ngoba alikho, ayikho into ezwakho. Noma ungakholwa kuJehova, noma ungakholwa kuJehova, uyi-ritualist, ucebe ngokubulala abanye abantu, kodwa umehluleli wabo bonke abantu, kungakhathaleki ukuthi bakumaphi amazulu, ngoJehova kuphela. Noma ungathi hayi mina ngi-Satanist noma ngini, ngi-ritualist,
kodwa ekugcineni umuntu ozokwehlulalela uJehova ngoba izulu elinesihogo izulu likaJehova kuphela. Uma likhona elinye abantshela ukuthi linganjani. Ungawujoyina umbuso wobumnyama ube ngumthakathi ube ngumdlwenguli, kodwa ekugcineni uyovela kuloNkulunkulu nakuleli izulu likaJehova. Uyena oyokufaka esihogweni ngoba ukulahlwa nokuqoqwa kwayo yonke imiphefumulo kugcina kumdali wezulu nomhlaba. Uma kukhona amanye amazulu abathi khona ukulahlwa nokubusa abasichazele, kodwa thina sizobachazela ngoba siyazi. Ngenkathi abezizwe beletha inkolo yabo bathi ngokubethelwa kukaJesu zonke izono zethu sesithethelele. Bathi zonke izono zethu sesithethelele. Imfundiso yonkolo enjalo yakhiwa ezingqondweni zabantu, kodwa alikho ivangeli eBhayibhelini lokuthi ngokufa kaJesu asenazo izono. Uma uJesu wasifela izono zethu, Paul wayethini yena kuMathewu 7:21 kuya 23 uma ethi enayikhothi, akusibo bonke abathi kimi Nkosi Nkosi abayongena embusweni wezulu, kodwa kuphela yilowo owenza intando kaBaba osezulwini, okusho ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Abaningi bayothi kimi Nkosi Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakubatshela ngithi angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bobubi. Unquote. Uma abantu ekufeni bengenacala, uJesu wayezobaxosha kanjani akade beprofetha benza izimangaliso egameni lakhe ngokuthi nje bengawugcinanga umthetho kaNkulunkulu? Ikhona yini enye indlela leli vesi ongalushangala? Kodwa uma abantu bengenwe ngumoya wokuhlubuka, bavele baphendule inkulumo eqondile, bayenze ingezwakali. KuMathewu 5:19 uJesu uyaqhubeka uthi, ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Angothi abalela bavuke. Yebona libalela ibele la, kodwa vuka ngoba neziso linokuzwakala. Kusho yena uJesu ukuthi umuntu oyongena embusweni wezulu ngogcina abuye afundise ngomthetho kaNkulunkulu. KuMathewu 13:41-43 uJesu futhi uthi, indodana yomuntu iyakuthuma izingilosi zayo zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenzi bobubi, zibaphonse esithandweni somlilo, lapho kuyoba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Kepha abalungileyo bayakukhanya njengelanga embusweni kaYise. Onendlebe makezwe. Anquote. Uma abenzi bobubi ekufeni kwabo bophonsa esithandweni somlilo, kanti ngabanjani abothethelelwa izono? Ungakumangala ukuze ukuthi kunabantu abangamaKristu abathi asikho, in spite of the fact ukuthi uJesu uthi sikhona isihogo.
noma abezizwe bayichitha inkolo kaMose ngeTestament elisha, kodwa ngamandla kaNkulunkulu behluleka ukucima zonke izimfundiso zikaJesu ezibonisa ukuthi uJesu wayengaphansi kwenkolo kaMose. Abakwenza ukuthi beqhamukise uPaul ngaye abachitha izimfundiso zikaJesu ngokugcinwa komthetho kaMose. AmaKristu ngomlomo badumisa uJesu, kodwa ngezenzo balandela ivangeli likaPaul. Uthi uJesu kuMathewu 15 verse 8 to 9, and I quote, "Lesi sizwe simdumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Bangikhonza ngeze, bafundisa izimfundiso ezimiyalo abantu." Unquote. Kwenziwa yini ukuthi amaKristu afike adumise uJesu, kodwa bese belandela izimfundiso zikaPaul eziphikisa ivangeli likaJesu? Isizathu ukuthi amaKristu achitha inkolo kaMose akhiwa ingakabikho iNew Testament, okuyiyo ebhalwe ngendlela yokuthi ivumelane namaKristu enkolo yamaRoma unguKristu. Inkolo ngekaPaul, but it is fronted ngoJesu. Esontweni kudunyiswa uJesu, kodwa amaKristu ebe elandela izimfundiso zikaPaul eziphikisa izimfundiso zikaJesu. Lesi simo siyefana nalesi esenziwa ngamaNazaretha akwaShembe. They front ngobabamkhulu nenkosi ilanga, ukuze ucabange ukuthi lento abayenzayo inakho ukukholwa esifundiswe ngabamkhulu, kodwa ngezenzo bebe bedumisa labo uNkulunkulu obalandelayo. Ubabamkhulu nenkosi ilanga baze bahamba emhlabeni besifundisa ngokuthi asikhonze uJehova, kodwa bona bathi akukhonze labo uNkulunkulu abaphila nabo. There is nothing in common phakathi kwababamkhulu, ubaba ilanga, naleli bandla lamaNazaretha akwaShembe, ngaphandle kokuhlangana ngesibongo kuphela. Lamabandla amhlubukile uJehova ngokusobala, njengoba namaKristu emhlubukile uJehova, achitha izimfundiso zikaJesu ngoPaul, base beba noNkulunkulu noNkulunkulu omthathu emunye. Ngithe isihloko sale nkonzo sithi nguJehova yedwa inkosi yethu nomhlaba. Uma ungumKristu kodwa unoNkulunkulu omthathu emunye, awukho enkolweni kaJehova eyayiholwa nguMose, usenkolweni elwa noJehova okuyinkolo yamaRoma. Ngabe inkolo yakho isuselwa eBhayibhelini noma ngoyifundiswe ebandleni lakho? Ucacile ukuthi ibandla lakho libuswa ngamaKristu kaConstantine, hayi ngezimfundiso zikaJesu. Ibandla lamaNazaretha njengamanje liyihlathi, ukukholwa kwabo ziyithombe zoshembe, ubukhulu bebandla nezitezi zomholi ezigcwele izolonga. Ikhona kukholwa kwalamaNazaretha noma
ku-TikTok yofika be-advertise oshembe bafike be-advertise ubuningi bamaNazaretha nayo yonke into enjalo. Uyibuza ukuthi laba abantu abalalele lento bathi benzeni ngokuthi ngey'thombe zoshembe, futhi kulezo themba befaka isithombe sikababamkhulu nobabilanga. They don't pray, preach about ama-sermons kababamkhulu nobabilanga, baveza iy'thombe nje ukuthi hayi ngabawashembe, and therefore they are connected to us because nathi singabawashembe. That's all. What a stupid thinking. Ukusangana nje lokho. Uma ungafu uthola iy'thombe kulokhu uvele ube namahloni ku-TikTok, because kuvezwa iy'thombe zabafundisi, kuveze iy'thombe zoshembe, kuveze izindlu, kuveze ibandla. Ukholwa lokho? Iyona lento bamkhulwayizela la emhlabeni, ikhona kuNazaretha lokho. And abakhuzani, they are so foolish. I don't know whether they are frustrated or what. Libandla elikhulu kodwa elingenalo izwi lenkosi, ngaphandle kokuhlale kubatshazwa umfulu wakhona. Bayafana nje nebandla elikhonza izithombe. Angeke bephike ukuthi bakhonza izithombe, ngoba uma bengakhonza izithombe liphi ivangeli, ngoba phela ukukholwa is about ivangeli. Ungavela ukholwe nje ngokuthi uqhamukisa izithombe zikababamkhulu, uqhamukisa izithombe zikalokhuza, ubabongele nalezi zinto abahlale beyibhala. Yonke into abayibhalayo kulokhu uzovela ube namahloni ukuthi nabo abantu bebulala ibandla sibhekile. That's why it is very important that you become so strong, serious ngokubonisa umhlaba ukuthi ubabamkhulu wayethuma uJehova. Amen. Ukuze bengabonakala ukuthi ingempela benzani, they front izithombe zoshembe babo ngobabamkhulu inkosi yakhe, kodwa abazikhiphi izintshumayelo zabo ngoba zizophikisa lento lamaNazaretha ayiyo. Angeke bakuveze ukuthi umprofeti wafundisana ngokuthi asikhonze uJehova. Ayithintwa lento. Wathi ningezangoma nokuhlabela amadlozi, ayithintwa lento. Nokuphuza utshwala komNazaretha. Bengacishe baqinise abathi leli bandla lamaNazaretha kwashembe sekuyikhathi nje, ngoba okuseqinisweni awusamazi uNkulunkulu osokhonzwa amaNazaretha kwashembe, ngoba akusiye uJehova. Ngisho ngaye emasontweni ngeke bezwe bekhuluma ngoJehova. Ongenalo ngabezwe bekhuluma ngoshembe ngoba nabo bengashembe. They are promoting themselves egameni likababamkhulu nekabamnkosi yabo. Kodwa ubaba ilanga wathi uNkulunkulu wethu munye uJehova akabona. Iseluleko sengilosi sithi namathelane kuJehova, ngoba akakho umuntu ongakuphonsela inselelo ngokukhonza uJehova ngaphandle uma eyisathane. Ningasuki kumdali wezulu nomhlaba, noma abanye abantu sebezakhele uNkulunkulu babo. Nazi ukuthi inkosi yezulu nomhlaba yinye uJehova kuphela umkhosi. Into yakhiwe ngobuqili noma ingaba nkulu kangakanani, kodwa uNkulunkulu uhamba hambe ayibhidlize njengoba kuzobhidlika iAmerica neJerusalem nje. Sekuyisikhathi sokweka eBhayibheli. Naleli bandla lamaNazaretha kwashembe lizophela ngoba sebezakhele uNkulunkulu babo ebandleni likaMenzi wezulu nomhlaba. Abafuna ukuba sibatshele amaqiniso. Asiyaxala. Phansi ngoNkulunkulu abayizithixo, phansi. Phansi ngoNkulunkulu abayizithixo, phansi. Jehova khula ebandleni lakho, khula. Jehova khula ebandleni lakho, khula. Inkosi kusele khona.